uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukuthula ubufakazi. Ekhaya lezwi ngiyafika manje ngoJulayi, ngimusha ekhaya lezwi, kodwa ngifike la nginenkinga yamadimoni amemezayo, asho konke okuba empilweni yami. Le nkinga yangiqala ngo-1995, kodwa ngithe uma ngifika ekhaya lezwi, ubaba umpostoli wanginikeza wathi mangibhale phansi izono zami. Ngifuna ukufakaza ngokubhala phansi izono. Sengizibhalile phansi izono zami, njengangikazivumi njena ngezwa uNkulunkulu eshintsha impilo yami. Ngazizwa ngilula, noba nginyathela kwangathi kunyathela iguda, iguda elina-20 years, kanti mina ngiwugogo manje ona-64 years. Ngezwa ngilula igazi emzimbeni wami. Wanginikeza ubaba uJesu Kristu uyinkosi, no-Romans 10 wathi mangihlale phezu kwale mkhuleko le yomibili. Ngiyafakaza ngale mkhuleko lena yomibili ukuthi inamandla. Ngithe kungekapheli nesonto ngiwunikezwe lo mkhuleko, wakuthula wathi tu lo msindo madimoni, wathula wathi nje nya empilweni yami. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ngendaba yasekhaya lezwi uNkulunkulu angifake kuyona. Bathandekayo, uRomans 10 noJesu Kristu uyinkosi, masihlaleni phezu kwakhe, uyasiza. Namhlanje nginokuthula emoyeni wami, nginokuthula futhi emqondweni wami, into ebeningasayazi nje. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu obemuhle empilweni yami kuze kube manje. Kakhulu sibonga ukondliwa ngezwi ekhaya lezwi. Siyabonga nje kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. Baba, bengisacela ukuqashisa abazalwane bonke ngokhekhwa kwey'namba. Bengicela ukuthi abazalwane baqaphele ukuthi ukuhekha kwenamba, noma uyenzile i-2-step verification, sebenendlela abenza ngayo laba abaskemayo. Bayakufonela as if ufonelwa abantu baka-Vodacom, babuze ama-questions lawa anokubuzwa abantu baka-Vodacom mangabe befonela ama-customer wawo, and then bese bekutshela ukuthi inamba yakho khona umuntu ozama ukwenza isim-swipe ngayo. Beqinisekisa ukuthi wena uke wawenza nesim-swipe, uyamazi nosibanibani wakasibanibani. So impendulo yakho izothi cha, angimazi. Bese bethi sicela ukukublockela ukuthi ingabe isaqhubeka i-process yokwenza isim-swipe. And then bazobe sebefaka i-pin, bazofaka i-pin kuwe, i-pin code, bese bayakutshela ukuthi leyo pin code leyo usacela ukuthi ubabizele back, bazokufakela nge-SMS. And then bowabizela back is whereby uWhatsApp wakho sowuhekekile. So nje bengifisa ukuqwashisa kakhulu abantu, bake bakwenza kimi, bake bakwenza nakwabanye engisondelene nabo. So sa-found out ukuthi no, i-scam, akusiyo abantu baka-Vodacom. So bengicela nje ukuqwashisa abazalwane ukuthi if kukhona umuntu or abantu abenza ngathi uVodacom, ususpect ukuthi akusiwo-Vodacom, ungabasendeli back, ungababizeli back leyo pin code abazokubizela yona. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela umndeni waNsibande, ngibingelele ekhaya lezwi. Baba, ngifisa ukubonga kakhulu ngalobo bufakazi bami obuncane. Emveni kokuba ngangikhuluma nawe ngilungisa amaphutha ama-emoji, then uma sengilele ebusuku, wawukhulumile ngokuthi umuntu uma engafuni ukukhipha ama-emoji ekhaya lezwi uzamkhipha. Ebusuku uma sengilala, hawu, ngiziphuphe engathi sengiphumile ekhaya, ngiyahamba ngathi benginendawo la kuyisekhaya khona, kodwa manje sengiphumile khona. Uma ngiphumile mina ngedwa etandalaza emgwaqweni, akukho muntu. Abantu abakhona basezindlini, ngibelethe nengane, ngiphethe imithwalo. Kusenjalo ngisalapha ephupheni ngizibuza ukuthi hayibo, mina nganjena ngahamba lana.
sengikhumbula ukuthi hayibo konje ubaba uMtsibande uthe mawuphuma mangave ungafuni ukukhipha ama-emoji uzophuma ekhaya lezwi. Shuthi umuntu mayephuma ekhaya lezwi uba nje uhamba untanta, uhamba wehla wenyuka kanjena, usuke usofana nomuntu ongenandawo. Kwabuhlungu enhlizweni yami, then ngaphaphama. Baba, ngiyabona ukuthi bengingakhulumi nawe, bengikhuluma noNkulunkulu uqobo, ukuwe, uphila kuwe baba, impela ugijelwe. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Okunye ngibonga kakhulu inkonzo yangesonto yaze yawufundisa okungowami umphefumulo okuyishumi. Ibo, angazi la ekhaya lezwi umuntu ufunda. Hey, namanje ngisamangele. Baba, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho baba. Siyabonga ukuba uthunyelwe uzosilungisisisa endleleni yaNkulunkulu. Ngiyabonga baba. Okweshumi bengingakukhiphi inhlobo, and mengikukhiphile bengibheka ama-benefits ukuthi okay, ngakukhipha okweshumi shuthi kwangabuya lutho futhi. Ayingesho ukuthi ayikho lento engiyenza baba, kodwa indlela ongifundise ngayo, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele wena, akukhulise kwelikamoya. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela Baba Mtsibande nomama Mpostoli Mtsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngaphupha ngihamba indawo ende, ngathi mangihamba le ndawo ende ngabona sengiqhamukela endaweni engathi i-mall. Mangifika kule ndawo eyi-mall ngingena ngabona abantu bemi iy'xuku. Uma bemi iy'xuku kwakukhona nabanye futhi ababeshaya olayini abawu-2. Abanye babephethe iy'gubhu ey'ngo-2 litre nama-5 litre. Abanye babephethe amabhegi, iy'khwama, kodwa babephikisana. Mabephikisana ngiyabezwa laba ababephethe amabhegi, iy'khwama babekhuluma bethena, singcono thina esilanda amaphilisi amahlala khona kunani enilanda imithi ey'nyangeni. uNkulunkulu akayifuni imithi yey'nyanga. Hhayi, ngithe ngisalalele khona lapho kwase kuba khona nezwi elakhuluma enhlizweni yami lathi, bayafana njengoba bonke bethembele ey'ntweni ey'phathekayo nje, akekho ongcono kunomunye. Ngithe ngisalele lelo zwi ngazizwa sengikhuluma futhi mina sengithi, ithi inkosi uJesu angimtshela ukuthi niyafana njengoba nonke nithembele ey'ntweni ey'phathekayo nje, akekho ongcono kunomunye. Umuntu usindiswa ukukholwa kwakhe. Hhayi, emva kwalokho ngaphaphama. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Ngithanda nami baba ukuxolisa kakhulu. Nami sisemafakatini ngamukela amakhekhe ngaze ngaphinda amakhekhe ngisahleli ngithi ngisalinde ukudla. Manje bengilokhu ngithi ngiyaziba. Manje kunale nto elokhu esho ukuthi nawe waphinda amakhekhe. Ngiyathanda nje ukuxolisa kakhulu kuwe baba nakuNkulunkulu. Cela nje intethelelo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyaxolisa kakhulu baba ukudiletha bese ngibona sekweqile. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba nomama uMpostoli Mtsibande. Ngiyacela baba ukudlulisa ukubonga okukhulu ngey'fundiso zikababa. Ngiyacela baba ukudlulisa ubufakazi mayelana baba nokukhipha okweshumi. Baba, nami benginguye impela obengakukhipha okweshumi baba. Ngampela kuyenzeka ukuthi uJehova azithathele uvese ube nenkinga edinga imali.
Okwami-ke baba kwakuyimali engiyiphiwe ekhaya, imali yokuthenga ukudla. Hhayi, ngiyazi ukuthi le mali kusho ukuthi eyami ngoba ayibuzwa nokuthi ngithengeni, akubuzwa nokuthi awusashoda kule nyanga mama wenzenjani, kusho ukuthi eyami le mali. Hhayi, kwafika emqondweni wami ukuthi kufanele ukhiphe okweshumi. Ngile ngikhuleka ngicelwa umsebenzi uNkulunkulu angikhiphi, ngile ngikhuleka ngicela umsebenzi uNkulunkulu. Ngelinye ilanga nje kwambuleka nje emehlweni ami ukuthi hayi bo, le mali lena engiphiwe ubaba mina wasekhaya, akufanele ngikhiphe kona okweshumi. UJehova uyangibuka nje le ngicela ngithi ngokhiphe okweshumi mase ngisebenza. Ngiyacela kulinga ngaqala baba, ngingakaqali baba ngithe ngiye esontweni ngelinye ilanga kunemali ewu-200 engangiyiphethe nje ngiyiphathele okunye, ngiphethe nenye yokunikela, nayo futhi yayiwu-10 rand 10 rand. Hhayi mase konikelwa nje ngivele ngidonse esikhwameni, ngithi ngiyadonsa esikhwameni, ngidonse lo 200 wommbili, ama-100 amabili, ngivele ngiyonikela ngawo. Hawu, mase ngithi ngiyayisebenzisa le mali, hayi bo, le mali nginikele ngayo, hayi bo Nkosi yami, hhayi ngathi kuJehova ngoba ithathwe uwena akulutho. Ngabona lapho ukuthi kusho ukuthi nginako okweshumi kule mali enginikwayo yokudla ekhaya. Ngaqala lapho baba ngakhipha okweshumi, baba ayiphelanga inyanga ngathola umsebenzi, uJehova wangipha umsebenzi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngempela sifanele ukuthembeka kokweshumi singabazalwane singaphangi uJehova ngoba igolide nesiliva lingelakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngey'mfundiso esiy'thola abeni likaJehova. Kuyabonelele eziyiqiniso. Jesu Kristu inkosi anibiyele baba, nifihla nikhusele njalo njalo. Simnika udumo kakhulu uNkulunkulu ngani, akaqhubeka aniphilise anibiyele kuko konke. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Baba Nsibande, siyanibingelela ekhaya lezwi. Baba ngivuke nephupho lo mntwana ashona, kodwa lo mntwana asesibhedlela. Kodwa ke esibhedlela ngicela ngathi ila eobonjeni Bethesda. Ngafika baba bagijima, bosista bagijima osojini ngathi manje ufuna ukuphunyelwa umoya lo mntwana. Ngafika baba ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bathe bamchuma osojini. Baba wangibheka lo mntwana nami ngambheka ngathi uJesu Kristu inkosi baba, ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngabona amehlo alo mntwana baba aqala avuleke ngathi uyahleka, ngabe sengiyasho uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu isibonakalisa angibonise sona ngokuthola ikhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu asenzele khona nakuleli khaya sinomama nabantwana bethu. Okukhulu uNkulunkulu angenzele khona, ngisahamba amandleni obumnyama, ngifuna usizo ngingasizakali, kodwa ngokuthola ikhaya lezwi akusafani baba Nsibande. Into yayingiphatha emzimbeni ngithi ngiyangithela amanzi ngilunye umzimba wonke, kodwa ngoNkulunkulu esekhaya lezwi namandla kaNkulunkulu empilweni yami akusafani lokulunya nangithi ngithelwa ngamanzi ngilunye umzimba wonke, ngiyinwaye ngisahamba emendleni bomnyama iy'nyanga zinginika imithi kodwa nje hhayi lutho kufana nemuhlanganye imuka nomoya. Kodwa ngokuthola ikhaya lezwi baba, hhayi uNkulunkulu ungisize kakhulu baba. Ngibonga kakhulu kuNkulunkulu nokuthola ikhaya lezwi. Siyabonga baba. uNkulunkulu uyibonakalisile iy'bonakaliso zakhe emzimbeni wami esemaphusheni. Amen baba, siyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Manibingelele baba, ndibingelele umama egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Ndibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndibingelele abazalwane bonke, ndibingelele ekhaya lezwi. Ndinobufakazi baba, ngoMeyi ndikhe ndalimala engozini yemoto, ndilinyazwa yimoto isekhaya egaraji. Ndathi ndithi imoto ndiyayistatha kanti imoto izovele igxume ibuye umva, kodwa yayiku-neutral. Nanamhlanje andikakholwa ukuthi kwakusenzekani, kodwa ndibonga nje ukuthi uNkulunkulu wandisindisa ngelo langa ngoba kwakusegaraji, ispace sasegaraji sincane.
kodwa ayizange inyathele, anizange nilimale, ndakwazi ukuphuma lapho, yaqhubeka yona yaya umva. Andazi ukuthi ndadlula kanjani esicabheni semoto because yindawo encane. Okwesibini, ngifuna ukubonga ngabantwana ukuthi uNkulunkulu ubaphile amatoho. Omdala ulifumene itoho, ngomlandelayo naye ulifumene itoho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, niphakamisa amandla akhe. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Babe namama ekhaya lezwi entabeni yandlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu enhlizweni yami. Ngisacela ukunika lobu bufakazi ukuthi impela Baba sikuphiwe inkosi. Ushumayela lokhu lesikubona-ke emakhaya etinzaweni letahlukene. Ushumayela use-Richards Bay, ushumayele impilo lesiyibonako sihleli la eMpumalanga. Indzaba yokweshumi, okweshumi kuliqiniso lelingeke laphikiswa. Mine ngina 2 months ngingakhiphi okweshumi babe ngenxa yobuthakathaka baloku ngishiywe nethoyilethi ingapheleli kona, ngibe sengenda kona. Ngiyide tinto letiningi dala iveni ngikho sengimdzala. Imali yami le uNkulunkulu angiphe yona ngiye ngithanda ukukhipha vele kweshumi ngihleli khona. Ngibulawe indlala babe, athengiwe sesikudla ngihlala mina ngikuthenga uma ngikhipha kweshumi kuchitha inyanga yonke. But lokhu lokuthenga usesi ngoba akakukhiphi kweshumi nami bengakukhiphi. Babe kuthathe only 2 weeks kuphela kwaphela lokuthi sasangana sanzinza ukuthi sesitawudlana. Ngisho kuphela kudla konke, boshukela, impuphu, everything kube mhlophe kuzoku. uNkulunkulu akakuthandi vele ukuthi singakukhiphi kweshumi. Asikukhipheni kweshumi bazalwane, kuliqiniso. Siphiwe umholi, siphiwe inceku kaNkulunkulu legijelwa yinkosi, ikhuluma amaciniso wodwa asekhaya ezulwini. Okweshumi kubalulekile etimpilweni tethu. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Amen.